Umakhelwane omunye, umakhelwane wami, wayengekho, indoda yalimala mayisiza ukuthi uKhuzwayo ewumuntu osebenza kanje. Mina mangifika komakhelwane ngiyahamba ngiyokhuleka, ngiyasuka ekhaya enkonzweni lapho ngiye enkonzweni zabantwana, zabantu abasha, iy'mvuselelo, ngiye enkonzweni, ngaziwa ngalokho. Uma kukhona ukudla khona ekhaya kuningi, ngiyabona ukuze kubone ngaze kuchithwe, ngangithatha ngiphiwe umakhelwane. Makhelwane, asidlini nakho ukudla. Hhayi, umama kusho ukuthi-ke wabona baba ukuthi angiyenzi le mishini yokulala naye ngoba amadimoni kahle kahle ayefuna ukuzongibulala. Ngangibona manje ukuthi oh, emkhathini amadimoni efuna ukubulala, ngoba wayethe lo mama, uma nje walala nami, nanku umuzi kuzoba owakho. Ngibingelela nonke bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Thank you so much for tuning in. Be blessed, be blessed, be blessed wherever you are. This Durban edition, we are shooting live in Durban. So thank you so much, saints, for tuning. If in case, if uzwa umsindo nje, uma kwenzeka ngathi uzwa umsindo, nisixole kakhulu. We are shooting outdoor. Kunabantu abaculayo la ngaphandle, la sikhona khona, ama comrades ayacula lapha ngaphandle, so nisixolele kakhulu. Yes, but ke nonetheless umsebenzi wenkosi uyaqhubeka. Thank you so much, bazalwane bami, thank you so much. Yes, today I'm joined by umfundisi uKhuzwayo esinaye lapha namhlanje, esizoxoxa naye lapha namhlanje, bafowethu, egameni lika Jesu Kristu. Without any waste of time, let me start by introducing him and then bese simamukela egameni lika Jesu before siqhubeke nohlelo lwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Se uyaphila, baba? Siyaphila, siyaphila, baba. Siyaphila kakhulu, mphathi wami. Thank you so much ukuthi sijoyine lapha. Mhlawumbe nakubantu abaqala ukubona, uma ungasinipha nje your introduction. Okhulumayo umfundisi Khuzwayo, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, othethelelwe izono, oyisisebenzi kaNkulunkulu nje, uvusela uThixo isikhathi samanje ukuthi nje alande izono, ayilandele egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu, baba. Thank you so much, mphathi wami. But before we start, can you just pray and then Lord. sizongena straight kwinkulumo yethu yanamhlanje. Baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, we thank you. We thank you, Father, ukuthi silapha sihlangene ngalolu hlobo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you for your grace, your mercy and your power. We pray, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God, that as we are about to start, we pray, oh God, that your hand it is indeed upon us. In Jesus' mighty name, oh God, we pray. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bafowethu, siyabonga kakhulu. Thank you so much, bazalwane. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much, bafowethu. Angithathe lithuba ke njengoba sesimamukele umfundisi wami esinaye lapha namhlanje ngalolu hlobo, esizongena naye straight kwingxoxo yethu yanamhlanje. Oh bafowethu, esizongena naye straight kwingxoxo yethu yanamhlanje njengoba sihleli naye esivakashela lapha ngalolu hlobo. Ake ngenze kanje. Mfundisi wami, usisi-introducile, uyisithunywa senkosi, Yebo, baba. Umfundisi uKhuzwayo. Yebo. Umfundisi uKhuzwayo esinaye lapha namhlanje. Bekudala ukusixhumana, bazalwane bami, sikumele lokhu sizama ukufika lapha eThekwini, but ke sibonga inkosi ukuthi size yasenzela leli thuba lokuthi sibe lapha Amen. Ngalolu hlobo. Mhlawumbe nje, mfundisi wami, sizongena straight to ingxoxo yethu yanamhlanje. Seka sathi masikhuluma mina nawe efonini, ungibrief about into esizokhuluma ngayo lapha namhlanje, okanye kangithi your testimony, okanye ngithi your story of your life, okanye uhambo lwakho noNkulunkulu. Wasivezela ezinye zezinto kufana njengokudlula emhlabeni kankosikazi wakho, nje okuningi nokuningi. Mhlambe angazi ungakhona ukuthi kusiqalise kuphi, sikwazi ukuthi udaba lakho silulandelisise kahle ngezigaba ngezigaba. Hayi, ngiyakuzwa, mfowethu. Cha, singaqala nje ngenxa yenkosi ngokuthi ukuzala kwami kube njani kuze ngifike mhlambe ekugcineni kokuthi unkosikazi sehambile. Yes sir. Ngoba mhlambe ezinye izinto mangizozikha ekugcineni ukuthi unkosikazi sehashonile, kodwa ekuqaleni ngingakhanga ukuthi kahle kahle njengoba ngubaba uKhuzwayo ngiqhamukaphi. Kwathi ngenye imini uNkulunkulu emuhle wavuma ukuthi umama ongizalayo, intombi engizalayo, yangithatha yayongilahla ePoint, kwaphela kanjalo ngempilo yami. So ngumntwana nje wakhulela ema-children home, ehamba eshintsha ama-home, nalapho nje akaze kube lula kakhulu ngoba ngezwa sengizwa nami sengikhulile ukuthi uma wangilahla eThekwini. Ngikhula nje nginey'nkinga ey'ningi, nginezimo engidlula kuzona, ngixakeka ukuthi kungani ngihlupheka kangaka, kungani nginezimo ey'ngaka, kanti angazi ukuthi ngilandela umoya we-rejection, ukulahlwa. So mangisuka nje emumva nje, ngathi ngitholwa la eThekwini ePoint, ngathathwa ngayiswa ebhedlela, ngasuswa ebhedlela, ngacheckwa ebhedlela, ngathola ukuthi anginalutho, nginormal, angikhubazekile, angivuza amathe, ngoba umzali kumele ahle ingane, suke ilahla ngoba vele ebona ukuthi ngizoyenzani le ngane ngoba vele ikhubazekile. Hayi, kwasuka lapho-ke ngase ngipublishwa nakwiLanga ukuthi akekho nolahlekelwe yingane, akekho noyedwa kwavela. Ngase ngithathwa-ke same time-ke ngayiswa eBabanango kwaZulu. Mase ngisho eBabanango kwaZulu ehome eKoningsdal, ngayokhulela khona. Ngisuka sengisheshe ngahamba futhi, before lokho ngayiswa place of safety. E-place of safety nakhona ngisuswa amaphoyisa namasosha leka, ngitholwa naku sengikhohlwa ubaba uMthembu webhasi, ubaba owangitholayo, ngoba uma ngikhuluma iqiniso, ukuba kangitholanga lo baba, ngangofela lapha ePoint ngibulawa amakhasi. Naye ngofika esigabeni sokuthi ngichaze ukuthi naye sesigcine simtholile ngonyaka odlule ezweni loMzansi. Nami ngikhuluma ngizothi nje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi usengibusisile ngonkosikazi, sengihlupheke kangaka, kwavela waqhamuka ubaba uMthembu lapha ezweni loMzansi. Ubaba uMthembu wangithatha-ke lapho-ke elokho ePoint, wangisa e-Red Hill, wathi wavula icala, ngabuyiselwa khona ePoint, kwase ngithathwa ngayiswa-ke manje-ke ey'bhedlela, ngasusa ey'bhedlela ngasiya e-place of safety. Ngasuka e-place of safety kwathiwa no, angihambe ngokhulela le eBabanango kwaZulu eKoningsdal home. Ngasuka lapho-ke ke ayayibanga lula impilo khona baba, ayi ngahlupheka lapha, kodwa ukuhlupheka kwakhona kungenze ngayindoda namhlanje, ngoba ukube angikaze ngilahlwe, mangikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu, ngaba ngiyena umzwalane futhi ngaba ngiyena umfundisi futhi ngaba nginayo lenhliziyo yokushisekela umsebenzi kaNkulunkulu, ngabe mhlawumbe ngusikhotheni, mhlawumbe ngabe kade ngafa, ngabe umuntu odla ama-drugs. Ngikhula nokuthi vele uma ukhona ubaba ukhona. Kwafika lapho ke home ke kutheni ke eKoningsdal, sengigxila nje kancane, ngafikela kubaba, kulubaba ekade eyibhunu nomlungu, uMr no Mrs Brown. Sakhuliswa khona ke enganeni, sakhula khona, safunda ukulima lana, safunda ukutshala la, safunda ukusenga inkomo ubisi lana. Impilo inkulu, imnandi lana, siyafuna, kodwa sithi thina siyahlukunyezwa ngoba sinabazali. Sihlala sibaningi la, izindlu zabafana ngala, ezamantombazane ngala, kuye esikoleni ngala. Kwathi ngenye imini ngavele ngagula. Uyazi uma kuthiwa umuntu unochoko, ngabola umzimba wonke. Ngathathwa ngayobekwa lapha, yakathiwa le ngane afanele ihlale ney'ngane, izogulisa iy'ngane. Kwaqala lapho-ke mfowethu ukuthi ngisho ukuthi kanti uphi uma, ngoba ngangayinaki yonke leyo nto. Ngathi uphi kanti uma wami ongizalayo? Ngangayinaki nokuthi ngisehome. Ngangithi isekhaya phela, ekhaya yenza umndeni ube mningi. Hayi, ngaqale ngabuza amasosha ekhaya sabo ukusho, ngoba phela lento le manje ngitshela ngizosuka ngiyibulala. Hayi, ngagcina ngangitshela amasosha lekhaya ke, ngawumuntu nje ogcine egula kanjalo. Ngelanga ngathi ngiyahamba ngiyodlala sisuka esikoleni, ngavele ngagibela esihlahleni, mayikhala insimbi ngithi ngiyathela igatsha, ngathi senginyathela into engekho, ngashaka eqakaleni, ngagijima ngafika lapha phezulu esikoleni, ngahlala nomphela phansi, ngangaphinde ngasukuma. Manje sekufanele manje ngiyiswe ebhedlela, ngaqukulwa ke manje, ngayiswa manje ey'bhedlela khona laphana ngakoLundi oDanny Dutton, ngiyiswa esibhedlela. Uma ngifika laphayana esibhedlela kathiwa hhayi, kufanele nginqunywe umlenze. Ayi, lakhala ibhunu, lathi ibhunu ngeke, akakwazi ukunqunya umlenze, akukho indlela engafaka ukhonkolo. Ngabaleka ngikhugela nginjalo, ngaye etoilet ngayokhala. Hayi, ngabizwa, kwathiwa ngizofaka ukhonkolo. Lo khonkolo angazi waphelaphi, angilo ngiwuluma kancane kancane, ngacela sengihambela. Ngabona ukuthi kwakamadimoni ukuthi kwafanele nginqunywe umlenze, ngoba manje ukube umlenze anginawo, ngabe ngigijima kanjani evangelini laNkulunkulu? Ngambheka nje uNkulunkulu lapho ukuthi wangilwela ukuthi umlenze unganqunywa, ngoba kube nganqunywa umlenze, ngabe impilo inzima kakhulu namhlanje. Aba ngikwazi kwenza lutho, ngoba phela uma ukhubazekile impilo ayihambi kalula. Yebo, uNkulunkulu uyakusiza nabantu abaseduze kwakho, kodwa kwasuka lapho-ke uhome-ke Babanango, sayizingane ey'funda impilo ngendlela ukuthi sifundise ukukholwa, sifundise ukuthi impilo kufanele uyibambe ukuthi uhambe uyoyimela. Kwesinye isikhathi sisuke siyosebenza ey'ngadini, abantwana aye engadini, thina siye emakhishini, sifundisa ukupheka, sifundisa ukuklina. Ayi, bayisiza impilo yami leya ndawo yaBabanango nje. Sewashona-ke uMr Brown, angazi Mrs Brown agcine eshonile naye, kodwa nje leya ndawo nje iseBabanango koNkandla, uDanny Dalton, koFrayed, iseBabanango, kuthiwa iseKoningsdal home. Ayi, basebenza baba leya namanje ngiye ngifisa ukudrive ngiya khona ngiyobonga indlela abangikhulisa namhlanje ngiyindoda. Ilela khaya laseKoningsdal langisiza, nabafowethu abanye babasakazi, abanye bawothisha, ngihlangana nabo, nami sengaba umfundisi. Ayi, ngibona ukuthi hayi, impilo ngempela uma unoNkulunkulu iyaqhubeka, ngoba ngaphandle kaNkulunkulu singenze lutho-ke. Base bethi hayi, ufuna uhambe uhambe ubuyele eThekwini, ngoba watholakala eThekwini. Ngabe sengihamba-ke, umntwana sebuyele-ke eThekwini-ke manje, eyohlala-ke ehome eBalindi Welfare Amateki. Ngifuna ukubuza lento leyo ukuthi kusona sonke leso sikhathi leso, kuyona yonke lento eyenzakalayo. Umama yena wagcina ungamtholanga? Lutho, kuze ube namhlanje akaziwa. Ngahamba hambe, ngagcina ngithole erediyweni eZwini Lomzansi ukuthi ngizalwa uMadlamini Ntomzodwa kubaba uThanda Bheka Khuzwayo. Nakhona sengizwa ekhaya sengitshelwa, ngibuye eZwini Lomzansi, kade ngiyomemeza, ngathi ngo-2015 ngiyazila ukudla, ngifuna abasekhaya. Angibafuneli baba ukuthi ngifuna abangondle noma ngifuna usiko, ngifuna nje ukuzazi ngizalwaphi. Hayi, umfowethu omdala okuthi uSimphiwe oshayela ama-truck, ozalwa omunye ubaba, kodwa wafika noma wakhe kubaba wethu, wamkhulisa umfowethu, kwawuyena ozwa eredini, wathi, "Hayi, kaBest, le nsizwa ekhuluma kwamasha engathi yela ekhaya, isibongo negama hayi akusona." Hayi, wangilandela kwi-page lami, wangibona ngisemncane, wathi, "Hayi, angiboni." Wathi uma ngibona ngifunda amakhathi, wathi iy'nqondo noma ngathiwani umfowethu lo, wathinta osisi bami, ngatholakala kanjalo. Ngase bethi bengifonela, ngathi, "Cha, ngimdala manje, ngeke ukwazi ukungitshontsha." Ngase cela uthinta umfundisi wami-ke ongiphethe ebandleni, umfundisi uGcwensa, wathinta nomsakazi uMaswiti uVictor Xaba, bangifonela ngempela, sahamba saya khona kaBester, wakhala wonke umuntu ukuthi, "Hawu, nansi ingane kaThanda ekade ilahliwe eminyakeni edlule." Akekho noyedwa wavela esedini lababa nesayidi lama, akekho wavelayo, kodwa sabathola-ke abakhuzwayo. Ukhona ubaba omdala noma omdala ney'ngane zakhe, sihleli kahle futhi nabo, yonke into ihamba kahle. Inkinga nabo babetshela ukuthi ngikhulela konina lume. Babe ngithola ngo-2016, bakhala mina inyembezi, bathi, "Indlela oyiyona mntanami, ubukeka njengomntwana ophuma ekhaya elifudumele." Ngathi, "Cha, ngiphume ema-children home." Sengiwashintshe, ngawashintsha ama-children home, kwawuNkulunkulu kongihambela phambili-ke. Ngiyafisa noku-understandisa nendlela yakho yokukhula. Kukhona khona la kulama children home. Uyakhula from ebuncaneni bakho, uzofika esigabeni lakho nomdala. Uphume usumungakanani kuzo lezi sigaba la khona uhlala khona la kuma children home? Cishe ngaphuma senginabo 18, khona ngapha eBalindi eMatika. Abalindi Welfare Society, nakhona umphathi wakhona umfundisi uMahlasi benomama Mahlasi, bangamukela kahle ama-SDASA ela, ushuthi ama-Seventh Day Adventist Church, bangikhulisile ngisuka eBabanango ngiya eMatikwe ngo-2003, bangamukela kahle, ngahlala khona kwamnandi. Kodwa kwafanele kube ne-age yokuthi uma usuna 18 kufanele uhambe uphume. Mina kwenzeka isimanga-ke baba, babengeke bangixoshe ngoba abaxoshani, uyahlala kokunye, mhlambe benza uhlelo ukuthi fundisa iskill noma mhlambe ube usebenze phakathi ehome. Kwenzeka isimanga-ke mina baba, kwenza i-vice versa, kwakhona umama phakathi engimtholayo ehome, ngihamba ngikhulekela njengogogo. Hayi, wangithanda lo mama njengengane yakhe, ngibika usizi lami. Hayi, bese ethi, "Kunganjani mhlambe mangaphuma la ubashelwe umuzi, siyohlala kwakhe?" Kanti uyongigila lo mama. Mase ngiphume ehome, ngaphuma ngaye, bangacela ehome ukuthi ngicela ukuphuma sengina 18, bathi, "Hayi, kulungile, ungaphuma." Banginikeza i-ID yami, usumdala, kulungile, hambani kahle. Kanti umama uyazi enhliziyweni yakhe ukuthi uyoganga ngami. Yakushintsha impilo kanjalo, yashintsha impilo. Wangithatha umama, sahlala naye eKhongo ney'ngane zakhe eziwu-2, abantwana nomfana. So washona lowo mama ngangino 19 na 20 ena 43 yena. Simanga ngenzela sona, wayishintsha lento. Mase kufika lapha kwakhe, angiseyona ingane, sengiyindoda yakhe. Okubuhlungu nakho konke, wayenesifo se-HIV. Ethi, "Kufanele mangilala nawe ngizokwazi ukuthi siphele lesifo," ngoba une mentality ukuthi uma ulala nomuntu ongenasifo, ongenaso, wena unaso. Oh, kuyena sophela. Siyaphela. Hayi, mina ngiyazi yonke leyo nto. Umama wabantu nje, uma ngihleli ekhaya, mina ngihleli njengengane. Yena uma ngiphuma ngofuna amatoho, athatha amandawo ami, atshele omakhelwane athi ngiyamncisha, akhuluma izinto ey'nyanyisayo, abokhelwane bathi, "Asikaze siyizwe le nto." Ngabona late eseshonile ukuthi oyephazamisekile emqondweni. Umuntu uma egula uyaphazamiseka emqondweni, especially yena ngoba wayesevele egula ngendlela ukuthi wayengeke asasinda. Isifo lesi sasisingene kakhulu kuyena emdlembeni, ekhandlekile, kunzima. Eyi, ngabona ukuthi yazi uNkulunkulu esinye isikhathi uyakufaka esimeni kanti ufuna ukuvela yena. Ngangithi uma ngilele ebusuku lithi izivuka, uma ngivuka na ngifuna ukungidlengula. Hawu, ngithi, "Ma, yini, kwenze njani?" Hayi, bengithi ngiye toilet, nanti i-toilet nje. Hayi, hamba insuku, hayi, aqhubeka isicabha sefuna ukusivula ngenkani. Hawu mama, yini? Hayi, nami bengifuna ukungena e-toilet. Hawu phela hayi phela ngabe uthe ucela ukungena, ngingasheshe ngingene ngoba i-toilet ihlangene ne-bathroom, ngingangeni, mhlawumbe ukhululeke. Lutho, hayi, wayijika lento ngelanga, wabiza iy'ngane, wayibeka etafuleni, iy'ngane zakhe zaziwu-2, mina ngangino-19, ingane zayino-13 and 14. Le nto wena ina-14, nomfana ina-13, seyihlakaniphile, zashonelwa ubaba wazo ngaso lesi sifo. Wayijika umama lento, wathi, "Hhayi, sengicela uphume ekamereni manje, awusezukuba ingane yami, sizoba indoda yami, uzolala ngapha ekamereni lami." Bese-ke. Iy'ngane ziyolala ngale. Ngathi mina leyo ntombazane besivele iphatheka kambi, besihlakaniphile ngoba iyamazi baba yashona. Leyo mfana eyi ijabulo bengikhonzile ukuthi hawu, kanti ubhuti sezoba ubaba, yazi kwenzakalani. Bese ngithatha le ntombazane-ke ngiyihlalisa phansi, ngiyitshele ukuthi lalela, into ezosiza la, wena hamba uyohlala ekamereni ngale lami, mina ngizolala naye umama nomfowethu, kodwa ngizozama ukuthi ngilalise kwendodana yakhe, ngingalalisi komuntu othandana noma wakho, ngoba lento ihlazo, ngeke iyenzeke lento. Hayi, avuma. Hayi, noma ajabule, sengizongena ekamereni, bese ngithi akulala ingane yomfana phakathi nendawo. Ngangabulali uthongo baba. Kwakuze kuse ngikhala inyembezi 3 years wonke, ngithi inkosi, kungani ungifake emanyaleni kanje? Kungani ungifake emanyaleni kanje? Ngithi inkosi, kungani ngingafi ngelilanga ngibona ukuthi yabona namhlanje ngifisa ngisho ukuyibulala. La ekhaya umama uyagula, imali yempesheni iyavaleka, angikaze ngibe naye umama. Ukhumbule njalo sengithola umama step mother, yena lo mama futhi useyangihlukumeza, usebona indoda futhi kumina. Mina ngazi lutho nalo thando ukuthi umuntu umthanda kanjani, kanti uNkulunkulu uyobuild i-character kumina ukuthi kufanele umuntu wesifazane ngimxolele, ngingamzoni, ngoba nginale anger ukuthi umama wangilahla. Mind you, ukhumbula lo mama lo futhi yena futhi seqhubeka la, umama vele engilahlile, usezokwenza izinto nami ezongenza umuntu osana ngempela, ngithi ngempela ngisamfuna. Kanti uNkulunkulu ufuna ukubuilda lento ukuthi mina ngixole, futhi mangifunde ukuthi umuntu wesifazane umphatha kahle, umndeni uyawondla, uyawunakekela. Ekuseni mina fanele ngobamba amatoho, kokunye ngiye enkonzweni African Gospel, ngifike ngisebenze khona, ngibamba amatoho kumfundisi uMthiyane, ngifike ngibamba amatoho, ngifike ngiye ekhaya, ngifike ngicela ukudla nakhona, ngihambise ukudla khona ekhaya. Kokunye ngibamba amatoho, kokunye uma ngibona amatoho awayekho, ngicele ngisho ukudla okukhona osekulahliwe engibonayo ukuthi lokhu kudla akunalutho, ngifike ngiyokulungisa mina ekhaya. Kokunye ngithathe iy'khumba zenkukhu namanqina namakhanda, ngiyophekela bona. Kokunye ngihambe ngicela, ngihambe ngigunda imizi yabantu, ngihambe ngibhusha, ngiklina, ngisebenzela bona. Kodwa umama egcineni akayiboni lonto, ubona indoda yena. Ayi, ngiyibona ukuthi lento lena ngizoyixoxela abantu. Ayi, ngimhlambulule umfundisi, ngitshele, baba mongameli, nginenkinga la, u-1 no-2 no-3. Athi hayi, yabona uma kunje, thandaza, uNkulunkulu ozokusiza. Hayi, ngempela ngithandaza. Mana before uye kude lapho, ufike kule kabongameli, usuhlangane kuphi naye umongameli ngaleso sikhathi usahlala ekhaya kubo lo mama? And njengoba usuhlala ekhaya kubo mama, usuvele ususindisiwe, uphume home vele ususindisiwe, mhlawumbe ukusiphe naleyo like nje as iqhubeka. Uyabona uma usubuyisele emuva nakhona, bese ngiyishayela phezulu. Ngiphume vele home sengisindisiwe, ngoba ngangiphuma ngopotsho. Ngiphuma ngopotsho ngiyofuna ivangeli. Likhona ngaphakathi, angilihluleli. Ngesabatha siya esabatheni, liyangena isabatha ngolwesihlanu ama-Seventh Adventist, ntambama liyaphuma ngomgqibelo. Mina kufanele njalo ngesonto ekuseni ngicele futhi ko-anti ukuthi ngisacela ukuhamba ngiye enkonzweni. Kwathi ngenye imini-ke esikoleni, uthisha engifundisa i-accounting, uMr Mthiyane, okuyena oyindodana wakhe ubaba umongameli, omunye wamadodana akhe, wayengifundisa esikoleni accounting. So ngase esikoleni meshuthi meshumayela, ngayithanda ivangeli lakhe, ngathi ngicela ukumvashela ebandleni. Hayi, wavuma. Mayevuma, kufanele manje ke ngicele la kuvumelekile ukuthi uphume ngaphandle. Umthetho uthi uhlala ngaphakathi, uphuma ngoba uya esikoleni, uphuma ngoba uhamba ngemoto uya eklinikhi, uya esibhedlela, noma uya lapho appointment. Awuphumi noma isikanjani, sikadiwe la, umthetho ugciniwe. Ihome nje ithi nje awuphumi, uma uphuma, uphuma ngento eyiphepha egunyazayo ukuthi ucelile. Uma ungenayo, ubaba Mahlasi mahlangana naye, siyobaleka singene emahlathini. Hayi, ngathatha i-risk ngelilanga, ngathi cha, ngiyafuna manje ukuya enkonzweni. Kwenzeka isimanga, before ngifike kuyena uthisha lo we-accounting ngifundisa esikoleni, safunda khona esikoleni emvaba, umfundisi wami ke lo ngihlangane naye osewudokotela uGcwensa uNdimande, ongiphethe e-Faith Mission under leadership yakho u-AD Mdletshe, ubishop eUhlanga eMaranatha, wavusa imvuselelo, ivuswa umama uMpofana. Umama uMpofana naye bavusa imvuselelo, kanti mina ngihamba ngiklina ezikoleni, ngifuna imali yokuyiphilisa. Yebe wefena siyondliwa, siyakuthola ukudla, kodwa kukhona isikhathi sokuthi i-on uyayithola, kukhona isikhathi sokuthi manje into ezokugqoka esabatheni asinazo. Sizingane obonayo ukuthi nje lezi ingane azinabazali, kodwa bezama phela esabatheni ukuthi basigone phela, ngoba ngeke ngibabeke kambi ukuthi mhlawumbe bengasinakile, nabaney'dingo, baney'ngane. Kodwa manje ngibona ukuthi no, ngilo mntwana ufisa ukuthi nathi ngayimela. Hhayi, ngikhulume nothisha esikoleni, bathi hhayi, ungawaklina amaklasi nge-weekend, ufike uhambe, bese-ke uzoklina kanjani phakathi ney'nsuku? Kufanele ngisizofunda afternoon start, nge-weekend kufanele ngiye esabatheni, ngesonto kufanele ngikline edomini, kufanele sikline, kunama-program asekhona e-home. Ngiyobe ngenze nini konke lezi zinto lezi uma ngiphinda futhi ngiyoklina futhi amaklasi? Kanti ngenye imini ngizohamba ngigqoke i-tracksuit yase Pep. Engangithengele omunye khona ihome, ngizohamba ne-trip yesikole. Kanti ngizothi uma ngihamba ngiye esikoleni ngiyoklina nge-weekend iyalowo vuselelo, ngiphumile ngobhontsho njalo, abazi amshashalelo. Ngiphume ngobhontsho, insiniso ngayithola kanjalo. Ngokuphuma ngobhontsho yimi lo ngangihamba, kanti ubaba uyathandaza, ubaba udokotela uNdimande. Ngesikhathi ekhuleka ingithinte lento, ngivele ngingene nje etendeni, ngivele ngime nje futhi ngivele ngihlaliswe phansi. Uma sekukhuleka nami ngikhulekele, bese ngiyalibika udaba lami kumfundisi ukuthi ngihlale home kanje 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 kanje. Ayi, ubaba naye akhombisa uba ne-interest, athi, "Hayi ndodana, ekhaya kukanje kanje kanje, ngofisela ngivashele enkonzweni." Hayi, ngivume nami, ngibuyele e-welfare, ngibuye ebusuku njalo. Nakhona ukhumbule njalo ukuthi anginamvume yokuba lapho, nakhona sekuvaliwe, ngingena ngopotsho. Nakhona mase ngene ngopotsho, nakhona endlini u-anti usefike wayikhiya ingidi wahamba, ngoba indlu yethu thina yayingenayo anti, ewesifazane yayino anti. Ngingene ngewindi, ngifuna leli vangeli, kodwa buka indlela engithola ngalo ivangeli namhlanje la ngikhona, yingoba indlela engathola ngayo, ngitholanga kalula leli vangeli, ngalwela, kwafanele ngicompromise, ngoba ezinye ingane zayiphuma ziyoganga, zidake utshwala, zenza into engalungile, kodwa mina ngangiphuma ngoba ngiyofuna lo Jesu. Hayi ngoba ngithi la ngiyamhlulela wala, yebo ngiyamthola, kodwa ngathi ngiyezwa ukuthi akwanele khona lento engiyidingayo. Kanti sohlangana kanjalo nobaba umongameli-ke, angithatheke uthisha wami-ke angisebandleni ngesonto, ngibavakashele, kube nephasika, nakhona kwenzeka iy'manga ephasikeni. Uma ngifika naye lo baba lo ndodana kababa umongameli uMthiyane, ayi, kwenzeka iy'manga laphana ephasikeni linye amaphasika. Anti angisazi, isiphiwo sokunakekela abantu sikhulu. Ngathi uma ngithi kuyawetwa abantu, yimi ngase ngiweta abantu o-Sunday school, ucela ukudla kuhlukanise kanje, imathabela iphekeni kanje, omama bebuzana ukuthi eyakephi le ngane yomfana epheka ipharishi, imathabela sibadala ihlula ngisho ipharishi nje limhlophe lihlula. Awu, ngimangale nami, kanti kwakuzoba ibirthday yami vele ngo-April 4. Ngibhizi, ngiyasebenza, ngehla ngenyuka. Ekuseni fanele ngivuke ngihambe ngiyolungisa ihlala etendeni, ngihlabelele, ngivule icilongo, ngihlabelele, ngenza inkonzo. Ngiyasuka etekiseni ngibashiye futhi, ngiyabona ukuthi hayi, sebeqalile, sebeyakhuleka, sebeqalile, bese ngiye ekhishini ngiyopheka, kanti bazovele bahlanganise omama. Sengisizwa uMrs udadewakho uthisha lo uMthiyane, undodana wakho ubaba umongameli, okuthiwa wayesawu uMiss Ntuli, uMrs Ntuli manje wayesawu Miss Mthiyane. Atshele umama athi ibirthday yakhe lo mzalwane namhlanje akanabani, njengoba kanjena nje uyithina nje, ukafika ekhaya afika alekelele nakhona abomzalwane. Ayibahlanganisa omama umnikelo. Angihamba nabanye abafowethu, sahlala nabo ehome, kuthiwa nayo uNhlaka wamasinga naye axakeke nabo ukuthi hawu, nabo sisizana nabo khona la. Nganikelelwa imali, ngahamba nemali engayazi khona lapho, ngafike ngavula, ngaya esitolo eNanda eMtshebheni, ngathenga ama-chips, ngase ngidayisele ey'koleni mina imali esibolekwa kumina. Ngingazi ukuthi uNkulunkulu ubeka umbono omkhulu kumina. Izimo engidlule kuzona ngangayiboni ngaleso sikhathi, ngangisabona nje yonke into ilula, kanti umzimba bempilo uzohamba hambe buqhubeke. Ngifisa ukubuyela emuva nakancane nakwindaba yaloya mama loyana owagcine usuhlala kwakhe. Mhlawumbe nasikwazi usiyivale, siyidlulise kahle, sidlulele phambili. Wagcina u-escape kanjani okanye uphume kanjani kuso lesa simo, and ney'nhloso zakhe vele zagcina zingafezekanga na? Eyi, kwaba nzima, kodwa ngiyasho ukuthi uNkulunkulu wase-African Gospel wangisiza kakhulu ukuthi ngibe phambi kwalabazalwane, ngoba ubaba uGcwensa uNdimande yena sasixhumana kodwa singakabi close kakhulu ngaleso sikhathi leso. Shuthi-ke kwathi ngenye imini wabiza amaphoyisa, watshela umakhelwane, wathi ngiyamshaya. Eyi, umakhelwane, omunye umakhelwane wami wayengekho, indoda yalimala mayisiza ukuthi uKhuzwayo ewumuntu osebenza kanje. Mina uma ngifika komakhelwane ngiyahamba ngiyokhuleka, ngiyasuka ekhaya enkonzweni lapho ngiye ey'nkonzweni zabantu abasha, iy'mvuselelo, ngiye ey'nkonzweni, ngaziwa ngalokho. Uma kukhona ukudla khona ekhaya kuningi, ngiyabona kuze kubole ngaze kuchithwe, ngangithatha ngiphe umakhelwane, "Makhelwane, asidlini nakho ukudla." Hhayi, umama kusho ukuthi-ke wabona baba ukuthi angiyenzi le mission yokulala naye, ngoba amadimoni kahle kahle ayefuna ukuzongibulala. Ngangibona manje ukuthi oh, emkhathini amadimoni efuna ukungibulala, ngoba wayethe lo mama, uma nje walala nami, nanku umuzi kuzoba owakho. Ngathi mina ngikwazi ukuthi lo muzi, ngisho ngenhliziyo, ukwenza owami, ngoba uney'ngane, umuzi wey'ngane zakhe, noma engathuka uyaphila nokuthi uyahamba, umuzi wey'ngane zakhe, ngelanga zongilwisa sixabane. Ngathi no, angikwazi ukulala naye. Mind you, njalo ebusuku uma silala, ulala phakathi nendawo ndodana wakhe umfowethu, lala esikhoneni, mina angilali, ngikhala zonke iy'nsuku. Ngiyambuza uNkulunkulu 3 years, "Nkosi, kungani ungifaka emanyalela nje? Kungani, Nkosi, ungangithathi-ke?" Wabiza amaphoyisa before lokho, wabona ukuthi angilali naye, angikwenzi lokho. Amaphoyisa abuza umakhelwane, kwathiwa, "Hawu, ningabopha lowo muntu." Akenzeli lutho lo muntu, akazi lutho nje, simaze ingane nje, umzalwane futhi uyaphatheka nje, umakhelwane wethu, siyaphila ngaye. Mina ngase ngithi, "Baba, ngcono ngife." Ngase ngibuka kanje amaplango, ngathi, "Yazini, ake ngicommit suicide, ngoba vele uma wangilahla lo mama ungithathile futhi naye uzongi-accuse manje, uzofuna ngilale naye, uyabona ngilale naye, avele ngife straight." Ayi, lathi izi kumina, "Ungayibulali." Lathi ziphambisela amehlo akho ezintabeni lakho sela luvela khona. Ayi, ngeza ngiyibamba inyembezi, asithi into kumina, "Ongenani ngamane uye ejele, uyoboshwa, ngoba osila nophola bamdumisa phakathi." Ah, ngahlala phansi, kangena amaphoyisa. Athi ngakakhulumi, ngathi nje, "Ngibopheni maphoyisa, uyase ngifisa nokuhlala ejele, ngoba ukuhlala la ekhaya ngiyasha, ngiyafa kancane kancane kancane." Ngiya abazi abantu esime ngibhekene naso la ekhaya ukuthi ngibhekene, babone nje ingane ekhuthele, eklina, ihle enyuka enkonzweni, iyakhuthala. We baba, ngangazi mina ukuthi kanti umuntu wesisikhathi mesuke ekhuthala kakhulu, akakhuthaliswa ukuthi ukhuthele. Khona lento emdlanga phakathi engathi ngalokho esebenza, lokusebenza kwakhe kumenza manje angafuni ukudila nale nkinga, onga end up manje ngene ey'nkingeni. Kwenzeka isimanga, wabiza amaphoyisa, amaphoyisa athi, "No, asilitholi icala kulo muntu." Athi, "Hamba la ekhaya wena, buyele home." Afonele home, abatshela amaphoyisa asemtshebheni, athi, "Sicela uthathe le ngane izofa la ikhona." Umphathi wakhona bandla akanacala naye, baMahlase, wathi age simshaye njengoba esephumile, angisakwazi ukumthatha, ukube bevele sakhona bekuzomgcina, manje ngoba usephumile. Hayi, ngaze ngambona nangelilanga, ngambonga, ngathi, "Baba, ngiyazi kwakubuhlungu mina ukuthi wawungangithathanga, kufanele ngibuye home, kodwa wangisiza, ngoba lokho ungavumi kwakho kwangenza namhlanje ngayindoda." Hayi, impela amaphoyisa angishiya kanjalo, ngagcina ngi-end up sengiya kaMthiyane-ke kunelinye lamaphasika, sengixoshiwe ngalo ngalelo. Before ngiye lapho kuzoba nenkonzo yesidlo, ngadidizela, ngangakwazi ukuphuma enkonzweni yesidlo, ngezwa ukuthi hayi, akuphumeki enkonzweni. Ngahlala kwaze kwashona ilanga, kwaze kwamnyama. Yathi into, "Hamba umelane nesimo sakho." Ngathi ngingena nje eminyango, ingane yomfana yayiphuma yeke komakhelwane. "Hawu, kwenze njani mfowethu?" "Hayi mfowethu, hayi, nange ngishaya, nange ngishaya, ufuna ukubulala uma." Hawu, kweza abazalwane abanye, "Hawu, kwenzakalani?" Kanti izinto esihleliwe vele, umama uyabona ukuthi angilani namaphoyisa ahluleka, hayi, usefuna ngishawe ke straight, ngibulawe. Hayi, bangena abantu, bangena abazalwane, bangibuka emehlweni, ngivele ngilikhiphe igama uma ehleli khona la. Ngavele ngathi mina, "Hawu ma, usungaze ngempela ukhethe ukuthi ngishawe amaphoyisa, ama-security lawo endawo, angishaye, ngikhiphe ihlo, ngicishe ngilibomvu ihlo, engishayela ukuthi wena ufuna ukulala nami." Abazalwane abazi phela, sebengiyabatshela iqiniso manje ukuthi ngoba ufuna ukulala nami, yini inkinga yakho, kungani? Kodwa wathatha iy'mpahla zami, zalahlwa njengohlanga lapha, khishwa uplastiki omnyama, zaphoswa lapha iy'mpahla, ngakhonjwa ngey'bhamu. Ngiyakhumbula ama-security ayiwu-2 wayegade leya ndawo, ibangwa esindawo sekhongo, kubanga izindlu lezi zemxhaso, kade lona kwathiwa nje lo uzofanele afe ngoba umhlukumezi la emphakathini. Bathi umphakathi kanjani? Ngoba lo muntu selokhu afika la emphakathini akayena umhlukumezi, uwumntwana nje kaNkulunkulu, uyingane, uma enenkinga uyakhuzeka, akayona ingane engezwa. Zayibekwe la ibhamu la eqolo kumina. Njengoba nje umbhobho ziwu-2 sizodwa, shuthi yewu-4 beyibeke eqolo. Sengishayiwe. Ekhona umama, ngathi, "Kodwa mama, usungaze uvuma ukuthi ngishawe." Kanti uNkulunkulu after 3 years wayefuna ngofeza icebo lakhe lokuthi ezinye izinto uNkulunkulu uzovuma ukuthi ngingene kuzona, ngoba lithi leNkulunkulu kwakungilungelo bangihlushe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Ngahamba kanjalo-ke ekhaya-ke umama, ngahamba-ke ngathinta abakaMthiyane e-African Gospel, kwabe sesenkonzweni, ngathinta indodana wakho baMthiyane, ubaba uMthiyane omncane, wathi, "Hayi, khululeka, hamba esontweni, kunesicabha ozothi uma uzivula laphana sizovuleka, ukuthi nami ukephi, ufike ulale esontweni." Angilalanga kwaze kwasi. Before nje ngiye lapho, ngalala komunye umakhelwane owekade efika ecela simkhulekele, wow, shonelwa unkosikazi wakhe, ashiswa igesi esibhedlela eMaganti. Wathi, "Hayi bo maphoyisa, nifuna ukushaya umfundisi?" Kuthiwa, "Hawu, isigebengu lesi, shaya umama lapha phezulu, sembamba inkunzi." Wathi, "Hawu, hawu, hawu, uyazi lowo muntu loyo uyena ungcwaba unkosikazi wami, uyena kade engisiza la ekhaya." Ngathi, "Hayi baba, bayeka." Bathi nje uma samfica kusasa lo sokudubula naye. Ngathi, "Maphoyisa, ngicela ningibekezelele, ekuseni nje ilanga malisi ngizohamba." Lowo baba loyo imoto yayingasangeni, oyo mechanic, yayingasangeni imoto egcekeni, kodwa ngalo langa lelo mangiphuma ngahlala naye kwenye indawo, sahlala ngalapho, sengihlala komunye umuzi, wavele njani, wavele zangena iy'moto. Ngahamba kanjalo-ke ngayohlala kaMthiyane-ke African Gospel-ke, abazali bakhona bangithatha, ngabazisa ukuthi-ke sekunje, umama usengibona senezwe ngamumbi, kodwa egcineni iqiniso bengalazi elokuthi mina umama ufuna ukungidlwengula. Ngiphuma kwi-rape enzima kabi for 3 years, and njalo ekuseni mangivuka kufanele ngibe namazwi engizowasho. Uyazi ubaba, ungathuka, lo mama waze sengikhonza kaMthiyane African Gospel, wancamana ukobhabhadiswa ngoba efuna ukushada nami, walikhiphe lokuthi asishade. Ngathi mina, "Kanjani? Ngoba phela mina ngimncane, umdala." Wathi, "Akuyeke lokho." Futhi oqala wena awungene ngamanzini amaningi. Wathi, "Hayi, asingene emanzini amaningi." Wabiza inkonzo umbhabhadiso esontweni. Mina ngithi ngenhliziyo, "Hayi, uma uthole uJesu," kanti akathole Jesu, uthole mina. Wangena emanzini amaningi, wabhabhadisela ukuthi ufuna ukuginqa mina nje. Kahle kahle isitha sifuna ukuginqa mina. Wangitshela ukuthi asambe siye, sekuqeda kubhabhadisa, asambe siye la emngeni sobhala umshado. Sabiza umthembu. Ngathi mina, "Kanjani?" Ngathi mina, "Ngeke okwamanje." Ngathi ngamhlaniphela ngoba lizwi lenkosi, mahloniphe njengeenyoka, sibe mina njengamajuba. Ngathi, "No, kunganjani sikhulise lezi ngane eqede bese sishada ke, ngoba ngiyambona lento engikhuluma ngayo?" Wathi, "Hayi, kunje uright." Ey'koleni mina ngihambela iy'ngane, othisha laphana Oluthando Primary School lapha eNanda, lapha endaweni eseNanda, esikoleni primary school Oluthando, sawuthisha omkhulu, former principal umncwabe esigxobeni umoya ngathinini. Babehlala bebuzana ukuthi uphi umzali walezi ngane. Ngibatshela ukuthi uyagula, imini umzali wabo, umfowabo, imini ngizobamela ema-meetingini, kodwa umama engakuboni lokho. Uma kunetha imvula ngibaphelezela abantwana bakhe lo mama. Uma egula ehanjelwa ingqondo ey'bhedlela, mina fela ngehle ngenyuka ey'bhedlela, kwakwasho isimanga esibhedlela. Futhi sesifika-ke emakanti wathi ukhulelwe. Ngathi mina, "Ukhulelwe?" Wathi, "Yebo." Hayi, sengithi ngizozwa phela ngoba ngihlala naye endlini futhi ngiyamazi, akalali namuntu. Wabe wathi ukhuleliswe yimina, abasekhaya bayeza bazomlobola. Ngathi, "Ah, ah, ah." Ngathi, "Ma, ngikuhlonipha kangaka, ukhuleliswe ubani?" Ngoba umuntu esimazi kahle ukuthi wayengakhulelwa uJesu ongahlangana ndoda namfazi, uMaria kwahlala yena. Wena manje eswini, hayi bo. Ngathi ngamshiya, ngathi, "Wema, ngiyakushiya la mina, ngoba manje ngiyabona ukuthi usuyangilimaza. Ususho ukuthini manje ukuthi mina sengikhulelise kanjani? Ngoba phela ngiyazi ukuthi mina umzali wami." Ngaphuma esibhedlela ngikhala, ngamduba. Lathi izwi kumina, ey'nganeni zofika uthini ey'nganeni? Angikwazanga ukuyitshela lezo ngane. Ngathi naye uma sezophuma esibhedlela, ngicela sibekezele. Ngasiza uye futhi ubaba uMhlengi lo, uMr Mthiyane, wangilandela yena. Samlanda, samsusa esibhedlela, samusa ekhaya. Kwesikhathi angayitholi imali kahulumeni le grant yokuthi uyagula, kuthiwa hhayi, amandla usenawo. Ngithi, "Kanjani njengoba ephephuka udinga ekhaya kusebenzi muntu, uyena owondlayo. Lowo mali uma ivale unyaka wonke, kufanele mina ngofuna amatoho, kufanele mina ngihambe ngiklina imizi yabantu, kufanele mina esontweni ngihambe ngifuna amatoho, kunzima." Kodwa uNkulunkulu ekugcineni ngakwazi ukuthi-ke ngigcine ngiya kaMthiyane ke-African Gospel-ke, ngakwazi ukuthi ngiphume kanjalo-ke, ngagcina-ke ngishawa kanjalo, ngahamba kanjalo-ke. Iy'hlobo zakho kuzo sonke lesi sikhathi, ziphi lezo owagcina ukwazi ukuthi utholane nazo laphana ebuncaneni bakho? Bengingakayitholi-ke iy'hlobo ngaleso sikhathi, kuso sonke lesi sikhathi sikamama awukayitholi? Bengingakayitholi ihlobo, bese ngizoyithola. Okay. Ngifuna ukubuza lapha-ke, usuyitholile-ke manje iy'hlobo zakho after ke lesi sigaba sikamama, umama ngithi ugcine sedlulile emhlabeni, udlule emhlabeni awusekho wena, uma udlule emhlabeni usesekhona? Muphi lo omdala, umama lo? Lo mdala. Owangithathe khonke. Yes. Wadlula emhlabeni. Sengisho ukuthi udlule emhlabeni usahlala khona kwakhe. Ngahamba kwakhe, ngayithola ingcingo kuthiwa akasadli, ingane sezimncisha ukudla, lezi ebeyitshe zizosala nazo zizombheka, yizo bese zimhlukumeza. Washona, wathi eseshonile sengithola ucingo sengikamthiyane. Kamthiyane uma ngithola ucingo-ke, ngase-ke ngibazisa abazalwane, base bethi abanye ungayi ngoba uphephile, uzolimala. UNkulunkulu uma ngikhuleka wathi, "Hamba ufeze icebo lami khona." Ngathi, "No, ngicela ukuya, ngoba mangingayi enhliziyweni yami nginalowo nembeza." Ngaya, kanti omakhelwane base belithole lonke iqiniso elokuthi ingane ibihlukumezeka la ekhaya, le ngane ilahle uma wayo omzalayo, isizojikela umama kanje. Ngathi ngifike emngcwabeni, kwakukhala omakhelwane berepenta, bethi, "Siyaxolisa ndodana, sicela usixolele ngoba besingazi sonke lesikhathi ukuthi kanti umuntu ube accused ngento engekho uwena la." Ngahamba somngcwaba, saya etafuleni, samfihla, kwaphela kanjalo. Uyakhula ke mfowethu, iminyaka iyahamba, usufika esigabeni la khona usuganwa khona ke officially. Mhlawumbe ngakuphuthumisa ngisheshe ngikufikise lapha, mhlawumbe ngikubuze ngalolu hlobo. Usuphumile lapha, usudlulile kulesi sigaba, umama usedlulile emhlabeni. Impilo ke manje siyaqhubeka, usuyakhula ke manje, uba usuba ubhuti, uba indoda, njalo njalo. Up until kuze kufike la esigabeni la khona ukuthi mhlambe ugcina uhlangana nonkosikazi la usushada khona ke official. Mhlawumbe awusidwebele nesithombe ke nempilo yakho afterwards. Kwafika-ke isikhathi-ke before ngifike kulo nkosikazi ebekade ngimshadile manje recent, ngoba ngaphambilini ngake ngashada. Ngake ngashada ngaphambilini. Nakhona futhi kwangewona umshado ovela uNkulunkulu. Uyalwazi nalo daba lokuthi uma ubiziwe uNkulunkulu bathi shada ngoba siyokugcoba ube umfundisi. Ngapha ngaseNanda futhi nakhona ngagcina ngi-end up ngakoNtuzuma, ngishada umshado ongewona. Awuphelanga isikhathi eside lo mshado, 3 months mkhulu, waphela. Yebo. Akekho ngathi ngimbeke icala, ngimbeke lo muntu omdala icala, nami ngiyibeke icala, kongewona umshado ovela kuNkulunkulu. Nanihlangene kanjani and yini eyenza ukuthi ugcine umshado uphele for 3 months? Hayi, kahle kahle phela into edathi umshado uphele, lo wesifazane wefuna ukuyiphatha, wefuna ukuyilawula, wephume kubo vele engazwani nabakubo. So manje awukwazi ukushada umuntu engazwani nabakubo, ezothi uma usubhekana nezimo naye bese ethatha lokho ukuthi vele ekhaya ngangivele ngifuna ukuyimela. Manje ucabanga ukuthi njengoba uyohlala nendoda laphana uzophila le mpilo ayifunayo, kanti indoda lapha inempilo nayo efanele ayiqale impilo yayo. Kwasho ukuthi hhayi, kwaklasha lapho-ke, kwangenzeka futhi nje angimzondi naye, impilo iyaqhubeka nami iyaqhubeka nje, angibanga nankinga futhi angilandelelanga lutho. Kodwa nje ayekhona amagama ewasho athi mina ngisebenzi, angihambe ngomdivorce ngoba ngisebenzi, kanti ukhuluma amagama naye uzovela kube i-COVID, waphela umsebenzi nakuyena. Ngezwa sekushiwo ngathi nami hayi, mhlawumbe uNkulunkulu uzomfundisa ukuthi ungambukeli umuntu phansi, ngoba nami engasebenzini kwami, hayi ngoba ngingafuni ukusebenza, ngake ngasebenza phela ngapha eCrossing eDuff Road, ngisebenza kwenye inkampani ePine Finish. Yazi kwenzeka isimanga lapha, umlungu wakhona esiqashile ngangimkhulekela zonke iy'nsuku, nebhosi yakhona nama-manager zonke iy'nsuku, iy'ngcingo zayingena yiphuma bekhala othisha ey'koleni, ngoba ngibizela iy'kole kakhulu, kunzima. Hhayi manje baba, uyazi ukuthi kunzima ukuthi uma uzokhetha ubizo nokukhetha umsebenzi, ngathi ngikhetha kokubili, kodwa manje lezi zinto hhayi ayihambisani, funa ngiyeke umsebenzi kanti umlungu uzovela ngibiza intethe ngabe ngo-2016 2016 mina unyaka wokugcina ngagcina emsebenzini, angabe ngirejistele enkampanini yokuqashwa permanent, wathi wena nje wedwa hamba inkampanini, asikuxoshi ngoba sikuxoshi, uyasebenza uyasikhulekela, kodwa ikhona ethi kumina hamba usebenzele inkosi. Ngathi angiphumi namoto, angiphumi namuzi, angiphumi namali, ngimncane ngimngaka, anginabani, njengoba ngila angifuni ukuthi ngidependele kubantu, and uma ubiziwe ungasebenzi kuba nzima ukuthi uyimele, ungaze ube umthwalo nakubazalwane. Hayi, wathi God will provide, washo lelo gama, wathi nje ngo-2016 God will provide. Up until today hayi ngeke usho ukuthi angisebenzi, futhi uyangibona indlela engigqoke ngayo ukuthi ngiyaphila, kwaJesu kuyaphila. And futhi uma umsebenzi ungayiyekelanga wena, wona uyekiswe uNkulunkulu, uyaphila, ngoba uthi ulithi lenkosi Amos chapter 3 verse 3, "Can two people walk without agreement?" Akwenzeki yini abantu ababili behambe ngenazivumelana? Ngathi uNkulunkulu ngo-2016, weNkulunkulu, kusho ukuthi bufuna ngithola abasekhaya ngo-2016, baba omdala wangisiza, sahamba sayovuselela isibongo, saya ema-police station, kwenziwa yonke into, process yaphela. Yathi i-process iphela nje, ibuye i-confirmation letter ukuthi isibongo senomthembu sengokhuzwayo, wawuphela umsebenzi 2016. Wafanele manje umuntu ke aqala impilo ongakwazi ukuhola ke manje, wafanele manje umuntu aqala impilo ukuthi manje sefanele ke aphume engeneke manje ke ey'koleni, ngoba nakhona bengeke ngihambe thothi emsebenzini, lithi nje awuye emsebenzini namhlanje, fanele uyoshumayela. Manje fanele ngishaye udokotela noma ngafanele, lo mlungu ebona ukuthi lo muntu uzoyibambezela engabe uyahamba, and ngabonga ukuthi uNkulunkulu kwaba uyena ongikhipha emsebenzini, angiyiphumelanga, ngoba iy'nceke ey'ningi zigcina yiyeka umsebenzi izwi lingakasho, bese mase ibhekana nama-attack, bese yithuka uNkulunkulu, zithi uNkulunkulu ayakondli. Mfowethu, usuphelile ke lo mshado wokuqala. Yebo. Nanku kwesibili. Lo wesibili ke uhlangana naye kanjani? Unkosikazi wesibili. Ey, yazi la lapha baba kwenzeka isimanga, ngiya entabeni ngo-2015. Ngithi ngiyofuna nje abasekhaya. Bona abasekhaya bakaKhuzwana bakaDlamini, ngingabazi nje. Ngithi ngiyofuna bona ngalowo nyaka 2015, ngangena ku-fasting, ngamangala baba ukuthi angudlanga uChristmas ngalowo nyaka. Ngavele nje ngatshela ubamfundisi oyengiphethe, ubaba uNdimande, ngathi ngiye entabeni, ngaye eMatata. Ngathi ngiye entabeni nje ngiyozilela ukuthi ngithola abasekhaya. You'll be surprised ukuthi ke ngabathola abasekhaya ezweni lomzansi early. Ngathi nje ngifika kwaku March cishe 2020, 2020, bani 2016, ngoba mina ngaye entabeni ngo2015, uzophela unyaka. Akuphelanga 2 months, 3 months, ngaye eredweni ezweni lomzansi, ngabathola abasekhaya. Ngathi mangihlele entabeni baba, ngavezela ivision, ngikhonjiswa umuntu wesifazane egqoke ingubo emhlophe, nginikezwa yena. Manginika lo muntu wesifazane kwathiwa nangu umuntu, ngangazi noma yini, noma emaceleni kwakudecorate ngo-white. Umqondo wami, ngoba ngihluphekile nginey'nkinga, avele ngathi hawu, shuthi ukufa sekuseduze. Ngathi inkosi, shuthi ingelosi le, ngiyamukela, ngithatheni vele, ayikho into engiyiphilelayo, ngiyahlupheka, ngiyahlukumezeka, ngihambe nama-rejection, kanti angiboni uNkulunkulu uyangiveza inkosikazi. After 4 years ngahlangana naye ngendlela yokuthi emsebenzini ayesebenza kona la i-call center eMhlanga, unkosikazi esebenza nomunye umzalwane owayewumesisi Sibisi uAsando, umngani wakhe, umnyeni wakhe ewuthisha eMasibambane. Kusho ukuthi ke uma sikhuleka nabo enkonzweni, Yena bese unkosikazi kalo baba lo omngani wami axoxe emsebenzini, kanti uyezwa uMamkhuzwayo. Wathi, "Ngicela ninginikezeni lo mprofethi onthi uyakhulekela abantu, anginazi inkinga." Hey, wangitshela lo mama uSibisi, wathi, "Khuzwayo, kunomzalwane la ucela umkhulekise." Ngathi, "Yabona mkhokheli, cela akhulekiswe wena, ngoba mina isifazane, abantu besifazane abanye ngiye basaba, bazongiwisa." Kanti angiboni sengibalekela unkosikazi wami. Ngathi ngeke, hala ngishaya phansi. Wangincenga, waphela isonto ethi, "Khuzwayo akasho ukuthi uneyinkinga, ucele nje umkhulekele, uzwile ukuthi bayasizakala abantu." Ngabaleka, ngabaleka, laze lathi izwi, "Awehlisa umoya." Kanti angiboni ngibalekela unkosikazi wami. Ngathi ngivuma nje ukuthi hayi, mnike inamba yami. Uqala ngikhuluma naye efonini, izwi lasho la kanye lathi, "Unkosikazi wakho lo." Ngathi nayi, shuthi sezothiwa ngiyahlanya. Ngahamba ngohlamba lo mfundisi, "Mfundisi, nali izwi lithi umuntu ade ngikhuluma naye efonini unkosikazi wami, angazi kanjani." Hayi, wathi umfundisi akukhuleke. Hayi, naye ngagcina manje ngimcela ukuhlambuluka ukuthi ake kukhulekwe ke, kukhuleke. Kanti ngempela walibika udaba. Mayibika ke ngo-2021 lolu daba, nami ngihlangana naye 2021 early, ngiphuma eNewcastle njalo. Ngisebenzela uNkulunkulu. Ngiphuma eNewcastle e-African Gospel. Ngixhunyaniswe uMrs Mhlongo Mamthiyane, ethi ngoba ngikhuleka e-African Gospel ngapha eNanda, ucela ukuthi ngizokhuleka ngapha ebranchini kamfundisi wakho uMnduli. Hayi, ngihambe ngiyokhuleka ebranchini yakhona, kuvele kube nemvuselelo ya one week. Imali lapho kade ngayigcina baba. Kodwa ngitshethi ngathi ngibuye eNewcastle kuzoba iCovid. Imali engabuya nayo lapha ya. No, not kungeyona iCovid, I'm sorry. Kodwa imali engabuya nayo lapha ya. Hayi, ngabona ukuthi kanti ovela athi omunye umama komama nje enkonzweni, athi, "Ndodana, uNkulunkulu uthi angisho ukuthi isicelo sakho sesiphendulekile." Ngithi, "Ngani?" "Nkosikazi wakho usuhlangene naye." Awu, ngibonge nami nginganaki. Bese ngithi mangikhuleke ebusathi mangicela uye lo ongamnakile unkosikazi wakho. Yo, ngathuka baba. Ngashawa uvalo. Sahlangana kanjalo nonkosikazi ke, sagcina ke elibika kudaba kubo ke, ngoba kuyimanje nje ngihamba naye ubaba nomama ozala unkosikazi wami, ubaba Chira benomama Chira, ngihamba nabo njengoba ehambile unkosikazi emhlabeni nje. uNkulunkulu usho ukuthi befuna ngithola abazali, ngoba mangibuka nabo abasenayo ingane. Last year kwakushona indodakazi yabo omdala July, akapheli nonyaka, April sekushona lo. Sekusala mina manje, sengiyindodana kubona, nabo basala sebabazali kumina. Ngithe mangibabikela ukuthi ngizala, bathi, "No, sizokuhambisa ndodana." Uyabona, uNkulunkulu manje wathi, "Mntanami, lezi ayinyembezi zeminyaka okade uyikhala zongabi nazali, namhlanje ngizokunika abazali." Ngahlangana kanjalo nomndeni wakaChirwa ke, wangamukela ubaba former principal walapha eMthandeni Primary School, umama namanje usafundisa, usalapha eNyamazane. Othisha bakhona, uthisha omkhulu wakhona, bangikhonzile, bayangithanda kakhulu. Hayi, bangamukela. Hayi, udaba salibeka, ubaba saya eBhalitho, nomama bafuna ukungibona. Hayi, bangibona, sakhuleka. Hayi, ngawo lo nyaka njalo baba, ubaba uMnduli ngiphuma eNewcastle naye nonkosikazi wakhe kade engaphilile ngalowo nyaka loyo, ngamkhulekela wasinda enenkinga umgogodla. Abatshele ebandleni ukuthi umama hayi, ngoba enenkinga umgogodla, ibandla elidinga ukukhulekiswa, linezimpi. Hayi, kwakhuleka, kwathi ukusinda kwamama ibandla laqaqeka, lavuleka izimo. Ngasinda kanjalo ke nami ke, ngabuya ngiphethe imali, ngathenga ikhekhe ngalowo nyaka lo 2021, ngabhaka ikhekhe ebandleni, ngathi, "Baba, ngizobonga uNkulunkulu kule minyaka kula ngigcine kuyona." Kanti mina ngize nendaba engazazi ukuthi ngo-2020 bani, ngo-2026, 2021 ngawo loyo ngo-September 24 ngizovele ngiye ekhweni ngiyolobola. Bese ahlala esitengake. Ngitshethi baba, imali angiyazi yaqhamukaphi, njengoba ngitshethi ngagcina ukusebenza ngo-2016 up until today. uNkulunkulu yena ongondlayo, yena ongigqokisayo. Ngathi inkosi, ngamtshela unkosikazi, ngathi uNkulunkulu uthi angisho ukuthi ngizoza ngizolobola ngo-24 September. Ngisho usawo April, May lapho sesikhulume nomfundisi ukuthi no, udaba liqhubeke, nomndeni usungamukelile. Ngikutshela ukuthi nomndeni akhuzwayo futhi nase sebemamukelile, nabo bayakhuleka, bayajabula. Hayi, ngikutshela ukuthi lapho ke manje ke imali ayikho. Angimtsheli ukuthi njengoba ngihlangana naye anginasho R10 ephaketheni, anginamali, kodwa ngokukholwa ngizomlobola. Wavuma la phezulu naye. Angimazi nokuthi uphela umuntu uma ezoshada fanele akhiphe i-payslip noma akhiphe i-statement sokuthi unemali. Mina nje ayibuzwanga, ngoba ngangithi, "Inkosi, ngicela ngayibuzi lokho." Uma kwakubuza lokho kusho ukuthi lo mshado awuzuba khona. Ngabona lapho ukuthi ngempela uyena nkosikazi. Hayi, ayikwakhuleka ngoSeptember, cishe early September ngawo lo nyaka 2021, kwakhulekwa, kwabizwa abazalwane ngawo futhi leyo nyanga leyo September 24, kwayiwe ekhweni ka Heritage Day nje. Thina sasingayigubhela ukuyigubha nonkosikazi, sasiyolobola. Umkhongo wami kwakuyena umfundisi wami, udokotela ubaba uNdimande uCwensa, nomngane wami uSibisi, uMr Sibisi, baba wakhongi bami bokuqina, beyongilobolela ekhweni lami. Wabuza ke umkhe wami, wathi ke, "Nifuna ukulobola nini? Nifuna, I'm sorry, nifuna ukushada nini?" Eyi, angithi uyazi phela ukuthi nale mali le uJehova uyilethile, angazi ukuthi ubuyize nini. Bavele bathi abakhongi ngoDisemba. Hawu, kwakhala mina, kwathiwa hayi, ningamnaki lo, vele kahle kahle akekho ngokomthetho. Thina siyabonga, siyohamba udate soyikhipha. Hayi, ebusuku manje sengiyathandaza, ngithi, "Inkosi, uyenze yonke lenkonzo, shuthi nale yomshado uzoyenza." Uye baba, ngikutshela ukuthi angikwazi, ngoDecember 4 zayikhala, yayinetha imvula, bemsusa eSteng nkosikazi wami ehamba nomama uprincipal kamkhwekazi wami uMrs Msome, esakhona nobaba uMsome, edriver imoto emthwele unkosikazi wami. Hayi bo, nengubo yomshado siyithole ngothisha, uformer teacher wakho, ubaba uthisha omkhulu emthandeni, ubaba uChiro, wasinikelela ngengubo, wathi usiboleka ingubo yomshado. Nami ngaye eDurban North, walunganisa amasudi. Hayi bo, omunye wathi uzobhaka amakhekhe, omunye amaringi, angiyazi leya nto mina. Yonke into, iholi nayo eSherwood, ngashadela esilungwini, angikaze ngiyibone into enjeyana. Manje umqondo usuyabuya-ke baba, ukuthi uyamkhumbula la nkosikazi wakho nje sentabeni ngo-2015, sekubuya ngo-2021. Ma esefake le ngubo emhlophe, umqondo omongcwele uyangibuyisa, ethi nangu unkosikazi angikhombisa yena, naka idecor eceleni, uwhite emaceleni. Ngavele ngathi, hayi, uNkulunkulu into zakhe zisebenzelana kube ngokuhle. Ngavele ngabona isandla sikaNkulunkulu. Umshado baba wawuphezulu ngale ndlela ukuthi ngaze ngashintsha futhi ngafaka i-attire kwi-reception, sabuya sashintsha ishuthi nengubo emhlophe, safaka ama-attire nenkosikazi. Baze bathi abanye shuthi umkhwenyana unemali emsebenzini wakho. Unkosikazi nje uhambe emhlonipha nje lapha, omunye umsebenzi asebenza khona ngapha eMhlanga e-call center, engasasebenzi-ke khona, baze bathi esebuya sezoyeka, wathi, "Hayi, unemali umnyeni wakho." Asho ngolutho, wathi, "Hayi, kulungile," wayithulela, ngoba uNkulunkulu uma sethi uyazenza izinto uyalivala ihlazo baba. Angikhathali ukuthi isimo sokuthi nga-rejecta, ngalahlwa, lokho akubanga khona, ngoba bathi befika umndeni wakaChirwa wafika ngayindodana nabo babazali. Lo nkosikazi wami owawumngani wami, sabhonda noSibari, udadewakhe, wagcina sewudadewethu. Elasibari igama angasalazi, wayethi njalo uma sekwenza izinto, "Webhuti, mahlangana noma ikephi, mafanele sibonana, webhuti," efonini njalo nje. Wahamba esibhedlela last year nje, wayekhuluma nje, "Webhuti," engibambe kanje ngesandla esibhedlela. Ngifuna ukubuza ke naye indaba. Nakho ke manje sekwenzakalile konke, nigcine nishada naye umama, nashada umshado omkhulu omhlophe. Usethathwa yini ke emhlabeni? Eyi, useqala kugula ke ngoJanuary. January ke useyaqala kuyagula. Ugula kwakhe futhi baba kuyabona ukuthi nje kwakuyisigubhukane. Simthathe ke siye ebhedlela ke. Uyazi ungamangala, ngalanga lelo sithi sizoya kudokotela, wengafuni ukuya khona. Ngithinta umala, ngithi, "Hey, angimboni kahle undodakazi wakhe lana." Athi asizame ukuya kwenye ikliniki. Ngithi, "Hayi, sikude nekliniki." Uyayihambela kanalutho. Siyasuka la size eThekwini ePanthani, senza into esiyenzayo, siyahamba. Wasethi ma asingene komunye udokotela khona eStenga. Masingena, udokotela waseStenga vele athi nje angisamdedeli, ubani uhamba nalomuntu? Ngithi mina, uthi ngiyambiza ambulance manje, wabiza ambulance. Manje lo muntu sefanele manje ayiswe ebhedlela. Hayibo, sabuzana, sabukana kanje emehlweni, sathi hayibo. Wabiza ambulance manje, kwathiwa fanele esibhedlela. Useyagula lo muntu. Hayi, sihambe sabuya ebusuku ngo-1 ekhaya, bamdischarge ke esibhedlela eStenga. Sabuya ke. Hayi, bese bethi ke cela siye noma yiphi ikliniki ke azokwazi ukuthi ke kulandeleke ukuthi yini emdlayo. I see. Ayitholakala emzimbeni. I see. Hayi, sisalinde lokho ke, bese sive sithi hayi, asiye kwenye amakliniki engakuthina. Hayi, nale clinic bandla ngiyayiphasisa, eyalapha eCaisley. Uma ungathi uya kwamaphumulo, sister khona, sister B, ephathisana nabanye osister laphana, esebenzisana naba nodokotela uMthembu. Hayi, basi welcome, safika nabanye omama uMsomi, safika khona. Hayi, basi welcome. Udokotela wakhona ke Caisley wathi ngoFebruary sethola wathola ukuthi une TB. Mayithola le TB na ke, ngenhlanhla sheshe wayithola. Hayi ke, wasethi ke sefuna eqala amaphilisi ke. Indaba isiqala ekutheni mase eqalile kudla amaphilisi e-TB, aya wamphathi kahle. Mayese ebuya ke esibhedlela futhi, sesimhambisa khona esibhedlela esitena. Baya-check ukuthi amaphilisi a ngizothini, awamphethe kahle, eza ewumthamo omkhulu ekuyena emzimbeni, ayamgqilaza. So bazozama ukumnika amanye. Hayi, kungathi ke bese besicela ukuthi ke simsuse eclinic, abuye esibhedlela. Lento iyaphuthuma njalo, February, March, hayi singathi uba ngcono, hayi uba ngcono, hayi kanti amaphilisi, kanti ngempela ngikusho ukuthi nje hayi wamphathi kahle, wagcina egcina manje segula ngempela. Zathi mazithi nje April, hayi kwangasekho kuhle impela. Kwathi makuphela nje uMarch, ithi April, kwangasekho kuhle, lokho ephume ngene ebhedlela, abe sekhaya edla amaphilisi, elokhu ewadla amaphilisi. Ngimmele nje okunye nawo engawadli kahle ekhaya, lethe amaphilisi awamphethe kahle. Ngithi udokotela uthi asiwadle, ayikho into engizoyenza. Hayi, sihambe siye kudokotela, ngimtshele ukuthi ayi, lamaphilisi awamphethe kahle. Athi naye ikho into azoyenza, kanti uyasho uma wakhe emzali ukuthi emkhwekazi wami esemncane waba nenkinga yegazi ezelwe. So igazi sebemfaka late, kanti vele usezoshona. Bamfaka nje igazi cishe nje kuleli sonto leli, kanti ngoMgqibelo uzoshona, kanti ube ligazi basheshe bamfaka khona isehle senyuka sabuka le ndaba yokuthi nenkinga yamaphilisi e-TB. Babona late nabesibhedlela ukuthi unenkinga yokuthi igazi, and nje khumbula njalo uma efika eklinikhi ukhishwa igazi njalo eklinikhi, testwa amagazi esibhedlela liyakhishwa, and lo muntu ukhishwa igazi ovele oshodelwa yigazi, o igazi lakhe lingatholakali kalula. So manje mase sifika esibhedlela-ke nakhona sebebona late ukuthi lo muntu ufaka besamfaka negazi. So kwacaca ukuthi-ke hayi, kuyamanela-ke, mina-ke ngizongena engozini ngomhla ka-18 March, yena usesibhedlela usezophuma. Ngifike ngingamtsheli engozini, ngasinda. Hayi, fike ngamtsheli, ngimtshele after 2 days. Ngibona uma ngingamtsheli kuzoba nenkinga. Angani noma nalokho kwamlimaza emqondweni, nokuthi udadewabo washona last year, lokho kuvele kumlimaza-ke. Kokwesikhathi nje ngimtshele uma kumphatha kabi akokhuluma, sizame ukuthi ahambe abantu ama-psychologist mhlambe-ke, sizame sisazofuna wona, kodwa befundisi besikhulekela, abazalwane besisiza. Hhayi, 18 April, hhayi, sahamba saya esibhedlela ngoMgqibelo. Ngiyakhumbula kulelo sonto lelo sasehla senyuka esibhedlela. Hhayi, wayesedla-ke bandla, kodwa uyobuya ngadla, wayesedla ngala ulanga uMgqibelo nje ashona ngalo. Hhayi, wayedla into ongayazi, edla edla, uyongamangala baba, eshumayele ewodini, eshumayeza onesi, eshumayeza odokotela, eshumayeza ama-cleaner, athi uJesu Kristu uyinkosi, athi phendukani, umbuso kaNkulunkulu esondela. Yeyi, wasibiza udokotela ngoLwesine sihleli lana nje, size ngesikhathi zama-lunch, uyashumayela, uyamemeza, uphendukani Jesu. Sithi siyomkhuzi wayemyekeni, kuthiwa nje sasiwa simnyeke, simbone nobaba, afike ambone naye ubaba wakhe, akhale naye, amtshethi athi baba uJesu Kristu inkosi, athi nobaba uyabusa. Kanti sizomgcina ngoMgqibelo langena ucingo ngo-8:20, bese lithi useshonile ke. Ewu, kwanzima kumuntu wakhala ke, ngabona ukuthi manje mayinde njalo kuhamba lo muntu umgogodla kumina. Asibatholanga abantwana emshadweni, besisabheka uNkulunkulu, sizohlanza 5 years emshadweni. Eyi, ngathi awu Nkosi, last year kade sishelele usisi usibani, manje sekunkosikazi wami ngapho, umama sebehantshele ingane yabo yokugcina, ayisekho enye, sesibathathu nje, ngoba ukhona nogogo ozala umkhwekazi wami, uhlala khona ngapha kundodana wakhe, ubaba umkhwe wami, uyena nje usesele nje, naye wayasala yedwa emndenini wakhe. Ugogo wakushona, kushona left and right. So manje ke kwafanele simngcwabeke, asaso batshela kanjani abantu. Savuka ekuseni ngesonto, sahamba saya ekhweni, sisuka emzini wethu. Umkhwekazi wami sizovuka naye siye esibhedlela siyombona. Asikaze silale lobo busuku lezo, ngosekuseni siyosho ukuthi ke akasekho. Ubaba wamfonela kumasa, wathi siphume esangeni nje, wavela wamfonela, wathi baba, ngithi indodakazi wakhe akasekho. Hayi, naye washo ukuthi hayi, kunzima, kodwa besembonile esibhedlela ukuthi hayi, akamthembi, akamthembisi, akaze agula isikhathi eside nje, kwaba into ephuthumayo nje. So sabona nathi ukuthi-ke ayikho into esizoyenza, ngoba siyakhola, singabazalwane, sikwazi ukukhuluma into ey'ningi, sithi mhlawumbe kunezinto ey'khona zabantu, kufanele samukele, ngoba lithi le Nkosi simele ukufa, sifana njengamanzi angekaqoqwa. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu uthi izwi lakhe omgxoshe kana ngabe ogxoshwe, kodwa uthi nakususa ukuphila waqamba amasu. Kufanele kwamanje nje kusenzima ukuthi akekho, kodwa we have to sibe strong, ngoba manje ayikho into esizoyenza. We have to ukuthi sibe strong, ngoba manje masingabi strong, should nathi solandela, ngoba kwakufanele uNkosikazi Methu uyashona, nami ngimlandele eduze. Kodwa ngisho ukuthi ayikho into engizoyenza, kufanele ngibe strong kubazali, nabazali kufanele babe strong kumina. So ngambheka ke baba uNkulunkulu ukuthi hey, mayithi uRomans lapha 8 verse 26 noma 28, siyazi ngoba umthanda uNkulunkulu, konke kuyena kusebenzelana kube ngokuhle. Ngambuka nje uNkulunkulu ukuthi akawadla amandla omuntu, wayazi ukuthi ngo-2026 mase ngishadile uzongisula inyembezi ngomndeni wasekhweni lami. Sekuyisekhaya lapha, akusekhona ekhweni, akuseyena umkhwe wami nomkhwekazi wami, sekwabazali bami nabo, angiseyindodana wabo nje oshada indodakazi zabo, sengundodana wabo. So zonke izinto esizenzayo sizenza nabo nje, sikhuleka nabo. Abazalwane bayaphuma, bathi bethola ukuthi ngabazalwane, bafika ngani sonto abazalwane bakhe ubaba uTshila, bagcwala igceke, nabazalwane bami bafika kuzokhululekwa, bafika abazalwane basepress, ngiyababonga nje, bafika bekhombisa uthando. Hayi bo, nathi sawezwa amandla, kwakhulekwa, saba nenkonzo-ke yokuthi-ke ngapha phakathi nesonto singangcwabi ngapha emzini wethu, singcwabile khona ekhaya, eyolala phambi kwadadewabo, ngoba sabona ukuthi nje kuhle ukuthi somfihlela khona ekhaya phambi kwadadewabo nje. Nomcimbi uhamba kahle, mhla 25 wafihleka kahle. Ngamangala baba, ngalilanga nje lelo sovuka Monday siye emakhazeni, iy'nto zakho, inkosi zami, zalunga ngo-11, sase siqede yonke into, saya emakhazeni. Sasemakhazeni, saya Home Affairs, kwalindwa ama-claims, babuyela emakhaya, waphela kanjalo. Sangcwaba ngoMgqibelo, kuhamba kahle futhi. Sesikhathi singanani neshonile? Cishe manje sohlanza 2 months, ngoba 2 months. ngomhla ka-18 April. April. Sohlanza 2 months manje, kusasa nje ngomhla ka-18 kube ku 2 months. Into eyenzeke this year? This year. Into lo nyaka lo, njengoba ngithi wagula nje, wagula kuwo lo nyaka. Nje ngomthetho fabe nje angiyena umuntu okhulumayo nohamba eshumayela ey'koleni. Kwabe namanje sazilile, kodwa kasangathi ngizozila ngenhliziyo, ngoba umsebenzi kaNkulunkulu mningi noma ngakawenzi ngokuvuleleka. Ngiyohlanza 2 months kusasa ngomhla ka-18 nje June, kube ku 2 months full eshonile. Mfundisi wami, sisofika ngasekugcineni, but ngiyafisa ukuthi mhlambe usidwebele isithombe ekuthenini ukuthi kuya kuthinta kanjani indaba yokulahlekelwa unkosikazi wakho, and mhlawumbe nomunye umuntu laphana ekhaya othola ukuthi mhlambe naye angaba sesimeni othola ukuthi sifana nesakho wena. Yini le kwenza ukuthi ume ukwazi futhi nanokukhuluma ngayo, yet kuyinto esaseyintsha? Kuyakuthiwa-ke isilonde sisuke sisaphuma igazi. Wena kodwa ukwazi ukuthi ukwazi ukuhamba naso sinjalo isilonda noma sisaphuma igazi. Into engisizile nje ukwamukela isimo nje basinjalo. Waphela ithi le Nkosi uyamupha amandla oyethileyo. So ngamanye amazwi, nento futhi engilibalayo ukuthi lezi zimpi engiyikhulumile kuwena, ezinye iningi ngingengigxile kuzona, zila encwadini. Zila nje into ngibona nje izinto ngikha phezulu, because ukuba incwadi bengekho mhlawumbe ezophoqa ukuthi ngishone phansi. Into eningi angiyikhulumanga, zila encwadini. Into engisizile ukuthi i-past yami, indlela ebenzima ngayo, iyona engenze manje nga strong. Ngoba ukube mhlawumbe angidlulanga lezi zimo, hayi, mhlawumbe manje ngabe ngifile, ngabe ngife ngihamba, noma mhlawumbe ngabe ngingcwatshiwe nje emva kwankosikazi. Ngiyitshela ukuthi izona zimo ezingenze ngama, nokuthi nje ngamukela ukuthi unkosikazi ukulwile ukulokuhle, wafika empilweni yami, yashintsha impilo yami. Hey, angiyazi ngiyibone lento baba. UNkulunkulu usho nje wayebonile ukuthi kulo nyaka uzohamba. Wathi efika nje kwakushadwa ngalowo nyaka, kwakulotsholwa, kwakushadwa lo nyaka olandelayo, kwakwenziwa ezinye izinto, kwenziwa mhlawumbe kwenziwa ama-license, mhlawumbe kubhala incwadi. 2024 sabhala incwadi ngoJanuwari, ama-fasting 21 days. Incwadi nje le ngiphethe nje yaphela only 21 fasting nje, yayisiphelile. Siyidrafta naye engibuza, ngikhala, ebeka amanzi, ethi umuntu ofundayo, umfundi la uma efanele athole udaba luqalephi, kwenzakaleni, kwenzakalani. Ngiyokhala ngithi ngicela sikujombe lokho, athi cha, umfundi ufanele uma efunda udaba aqale eqaleni, akukwazi uqala egcineni. Hayi, ngisho abhale. Ngibonge nomama u-Apostle ubani uMapotswana, okuyena uyipublisher owangibhalisa le ncwadi. Ngathinta yena uMongcelo 2024, ngathi, "Mama, sihle nonkosikazi, lithi izwi, ey, sifene sibhale incwadi, kodwa asazi kwenze njani ngoba ama-finance awamile." Wathi, "Why not? Nhlaleleni, bhalani incwadi lapho." Draftani manje, bhalani phansi. Yabo nje bazongena ama-fasting ngo-21 days ngo-2024, bhalani incwadi. Sayibhala ngempela. Yathi phela i-fasting ngo-21 days sasiqedile incwadi. Wathi, "Thumeleni kumina." Hlala e-Eastern Cape. Wa-edit, wabuyisela, wathi, "Lungisani la." Wayithumela komunye, naye wayilungisa kwenye into, yagcina incwadi ngo-20 ngawo 2024 loyo, 26 October yayipublish incwadi, yabona. Umunye landela unyaka olandelayo sasahlala la eThekwini. uNkulunkulu 2023, ngawo 2023 incwadi sayibhasa semzini wethu. uNkulunkulu wasibusisa ngendawo nonkosikazi, umndeni wasilekelela wakaChire ekutheni ikhaya livuke. Unkosikazi wangishiya emzini wami, wangishiya ngibhala incwadi, wangishiya engivulele amabhizinisi noma engakaqala, esazoqala. Ungishiya nje impilo. Yingakho noma kubuhlungu ehambile, kunzima kuzokwamukeleka kalula, kodwa ngithemba uNkulunkulu ukuthi ngoba ubebonile ukuthi angishade uhlobo lalo nkosikazi onje oluzoshiya impilo yami lile mpilo eliyiyona. Enye into, ngiye ngibone umuntu akakhalisa ukuthi umuntu ushonile baba. Khalisa ukuthi iy'nkinga ey'ngaka engibhekene nazo, noma iy'nkinga nokuthi anginamuzi, ngizolalaphi, ngizohlalaphi, safele ngiyoqasha, safele. Wangishiya emzini wami, sasilima naye, senza yonke into naye, sitshala, senza yonke into, sidayisa naye, yonke impilo siyiqale naye phansi. Ngila ngikhona nje unkosikazi wami manje, ubuhlungu noma bukhona, kodwa ithemba lithi uNkulunkulu ungibusisile, wangisula inyembezi ngaye, ewumngani wami, eyikho konke kumina. Ngikwazi ukuthi mangiyokhuleka ezikoleni, ngoba naloku umsebenzi wezikole baba angizi ukudelela, ungisizile baba. Ngiyababonga kakhulu uthisha omkhulu, special uthisha omkhulu eNanda, Mzinyathi, Ntuzuma, uthisha omkhulu. Bazonke indawo, Folweni, Maphumulo, Stenga, Thukela, ndawo zonke, ithuba othisha abanginika lona ey'koleni, uNkulunkulu akababusise baba. Ubona nje ngimile, ngikwazi nokuma, nokuthi nje ngikwazi ukuphila, ibona othisha. Nabo onesi ke bayangena phela, ngoba uNkulunkulu ungibizele kakhulu i-department yaku education, ila ngishumela khona nje kwi-assembly 7:30. Sengimile esikoleni ngiyashumayela. Kwakusasa nginesikole, awulesihlanu nesikole efolweni, ngiyashumayela ngo 7:30. Sengifikile esikoleni, ngiyashumayela lo 10 minutes, 15 minutes, by 20 to 8, 10 to 8 kufanele babuyele emaklasini, ngizofunda ngo 8 o'clock kufanele uthisha aqala afundise. Lo 10 minutes, 15 minutes wenza umehluko esikoleni noma emphakathini. And uNkulunkulu wangibiza ey'koleni, wathi angishumayele noma kuthiwa khona into engizenzayo, kodwa lo wokushumayela iyona ndlela engibuyisela ngakho uNkulunkulu ukubonga, ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi wangizwa ekukhaleni kwami. So baba, yiloko nje ngathi ngakusho ukuthi nje ngalo mphefumulo ngathi ngalala ngokuthula, uNkulunkulu apholisa amanxeba kuma nobaba. Ngiyazi akulola imindeni yonke, umndeni kaKhuzwayo, umndeni kaChiri, umndeni kaMalinga, abasondelela abangani, ngiyazi akulola. Nami angizile la mhlawumbe ngoba ngizokhuluma, ngoba mhlawumbe nginamandla, ngikhulunyiswa ukuthi I have to stand, ngoba lithi nje uNkulunkulu sekwenzeke konke, nime. Nime. After I've done everything, stand. Angimile ngoba ngihlakaniphile, ngimiswe ukuthi ngimiswe yileli gama baba, ngoba yilo lodwa elinamandla, and futhi ilona gama esibele limiswe lelo liwumbhoshongo onamandla, ngoba lithi obalekela kulona uyalonde. Ngimiswe yileli gama baba, akukho engathi kungimisile, ngoba akekho baba umuntu ongathi ngashona unkosikazi ngo-April wonyaka 18, manje usakhuluma kanje. Ngimiswe igama. Kwayizolo kade ngifastile, namhlanje ngifastele lolu suku lokuthi Nkosi, ngicela uma ngikhuluma lapha ngingaphazamiseki emoyeni, ngikhulume nje ukuze nawe ulalele ekhaya ubone ukuthi impilo isangaqhubeka. Baningi abantu abashonela amakhosikazi, abashonela abakhwenyana babo, kusuke kungelula, kodwa uyodinga ukuthi wamukele, udinga ukuthi wenze uhambe ama-counselling, ukhulekiswe, uthole ukuthi uthandazelwe, ungakuvaleli ukuthi uyamkhumbula. Uma kuthi ikhala ukhala, kwekufika babe ikhathi nje endlini, ama-memories abuye, ngikhale ngoba I have to ukuthi ngikhale, ngoba baba angikwazi ukuyivalela, ngoba once ngayivalela, after 3 years, 4 years, impilo uma kuthi iyoqhubeka, lowo muntu shuthi uyoba nenkinga, ngoba mina ngithi ngihide le pain engibhekene nayo okwamanje nje. Lokho wabe engakusho. Mfundisi wami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sesifika sekugcineni, but ngiyabona uphethe incwadi yakho. Yebo. Ngiyathanda ukuthi mhlawumbe uke ugcizelele nakumuntu oyibukayo, if you were to sell it, nangumuntu uyayibuka lapha ekhaya, mhlawumbe umnikeze isithombe, yini angayithola kuyona, ihluke ngani incwadi yakho kwezinye incwadi, and then bese sikwazi ukuthi siyivale, mhlawumbe bese ke ubanika nama details ukuthi bayithola kanjani. Incwadi iyatholakala okwamanje, sisohlelweni lokuthi siyenze ibe online, ibe Amazon, ukwazi ukuyithenga, kodwa lelo hlelo lelo siphe kwalo manje khona. Ngekudala ngizobuyela kuyena ubaba ukuthi akwazi ukuthi mhlambe ke agcizelele ukuthi incwadi siyakwazi ukuyithenga online, because abantu baningi, umhlaba mkhulu. But okwamanje satholakala kumina as a author, ngumbhali wencwadi. Incwadi No Crib for a Bed. Le ncwadi ihluke ngani? Ihluke ngokuthi ine healing kakhulu, ikhuluma ngejourney yokuphola noma ijourney yokuthi noma usulinyaziwe, walahlwa, especially nje mawulahliwe nje, ngoba ukulahla kuhlukahlukene, ngeke ulahlwe uma kuphela, ungalahlwa upartner wakho, ungalahlwa ifamily, ungarejectwa abantu abaningi. But le ncwadi ihluke ngalokho ukuthi nje iqukethe nje umthamo wokuthi uma ke wayifunda, impilo yakho ayizukufana, ngoba inamavesi akukhuthazayo, akuqinisayo. Futhi lencwadi iyatholakala, uyakwazi uyi-150 kahle kahle uma uyithola kumina, kodwa uma ngikuthumelela mhlambe ula ukhona ngoPep, unezela mhlawumbe u-R60, iba u-200 and bani bani and R10 mhlambe ize la okhona. Mhlambe uma uyidinga, inamba ngizoyishiya naku Facebook, futhi ngiyatholakala uPastor S Khuzwayo. Mhlawumbe ufuna u-inboxa, inamba yami mhlawumbe itholakala kuyona u-067 93 62 767. Uma mhlawumbe uyayifisa lencwadi, mhlawumbe uyafisa ukuthi masuyifundile uhlangana kanjani nami, mhlawumbe uyafisa futhi ukuthi ngikhulekele, mhlawumbe okwamanje noma ngakwazi ukukhuleka, ngiyacela mhlawumbe ningibekezelele ngoba ngisadlula kulesi simo, kodwa mhlawumbe uma uyidinga incwadi ungayithola. Mhlawumbe uma uzoyidinga, usho uhlalaphi, ukwazi ukuthi uma usuyithumelile-ke imali yencwadi ube 150, kodwa uma usuyihlanganisile uba no-R60 ngaphezulu, usho ube 200 and bani and R10. Shuthi kahle mhlawumbe manje uyasho ukuthi uyayicela incwadi, bese-ke ngikuthumela i-account. Uma usebenzisa mhlawumbe uCapitec, ngikutshela ukuthi khona inamba elinkiwe, ukwazi ukuthi uyithumelele, uthumele i-proof of payment eshoyo 200 and 200 and R10 usufakile, so that bese mina ngiya kuPep. Ngikufakela leyo ncwadi ngoba u-R60 mhlawumbe ithatha 7 days, kodwa uma ku-100 and bani ithatha less than lezo insuku, kodwa vele usungajahile. Then-ke i-message iyangena kuwena uma ngikufakela nje kuphepha manje, iyasho i-message ukuthi incwadi izofika ngalosuku oluwukuthi. And le ncwadi ayiyona ey'ngane kuphela, ayiyona abantu abadala kuphela, ayiyona eyabantu besilisa kuphela, eyawo wonke umuntu. Ungabe ulimele, mhlambe wa-divorce, mhlambe ulahlwe ziy'ngane, mhlambe unezimpi, unezimo, mhlambe udlula kanjani ekutheni uyixolela kanjani, walahlwa umzali. Wabaningi uma ngikhuluma nje baba, balahlwa abazali. Omunye ugcina kulimala umshado wakhe, kulimala ibhizinisi lakhe, kulimala i-career yakhe, kulimala iy'nto ey'ningi because ubambile, une-anger. Uyayidinga le ncwadi, ithi "No Crib for a Bed". Okwamanje satholakala ngesiNgisi, bake bacela abantu bhale ngesiZulu, sasithi ngenxa yokuthi i-language esetshenziswa South Africa yonke eye-English, saphoqeleka ukuthi siyibhale ngesiNgisi. Even phesheya kwey'lwandle iyakwazi ukufika uma izothenga Amazon. Khona-ke omunye-ke owayegcina simthumelela ngendlela yokuthi-ke naye ayithole ephesheya kwey'lwandle, samthumelela ngendlela yokuthi ayithole. But le ncwadi nje baba iphethe iy'nto ey'ningi. Ikhona isihloko esithi nje Why did my mom left me?" Not lapho ukuthi mhlambe ngisho ngoba ngine-anger yokuthi ngiyamzonda umama, ngisho ngoba nami ngibuza ukuthi kodwa mama, ey'ntweni zonke ongazenza wawungaze ungilahle. So ngabuye ngicebise nje ukuthi mhlambe baba, uma uMadlamini ekhona, ngoba simtholanga, sathola ubaba washona, ngathola ngathi mangimthola ubaba emndeni wakaKhuzwayo ngo-2016, ubaba washona ngo-2009. Lo 2009 wona aqala ngakushumayela esikoleni eMvaba High School. So kwase kuthi ke uMadlamini sangamthola kuze ube namhlanje, sesihambile nasemaredweni simfuna, simthole. Mhlambe ngiyafisa ukuthi uma ekhona noma umndeni wakhe uma ukhona noma uthi usewashona, ngiyafisa ukuwazi ngoba umndeni wakho uzwa ngiyawazi. So owakaDlamini umndeni angiwazi. Mhlambe wake wezwa ukuthi kunengane ekuthiwa uMafika eyalahlwa uMadlamini, mhlambe waxoxela, mhlambe lowo mama uNtombizodwa Dlamini waxoxela, cela uphumele obala. Mhlambe uyamazi uNtombizodwa Dlamini, bathi uney'ngcabe la. Angimfuneli nje ukumbuza, ukumthethisa nje, egcineni phela umzali wami uyohlala umzali wami, ngiyamamukela, anginankinga naye. Mhlambe naye uyoyezwa, uzozwa, hayi mina ingane yakho le wayilahle point. In fact wangisiza ke ngoba ngila ngikhona, ngoba uNkulunkulu wabona ukuthi angingakhuli ekhaya, angikhulele ema-children home ukuze namhlanje ngibe umfundisi osihambela zonke iy'ndawo, ngishumele ey'koleni, ngishumayele emabandleni, emvuselelweni, yonke indawo. So ngizokhuthaza nje ukuthi uma ekhona umzali, ngiyacela ukuthi avele, and uma kwenzeka ukuthi uyatholakala, ngiyacela singamlwisi ngoba akekho ongenaso isono. Lithi uNkulunkulu ongenasono maqala ambeke ngamanje, ngoba naye mengachazi ngabeka isizathu esingazwakala. Kodwa sikuphasisi-ke e-South Africa ukuthi omama balahle iy'ngane, ngoba umuntu mese ilahlile ingane baba, uma sinje useyabuya usethi ingane yami, asho kanjani ukuthi ingane yakhe eyilahlile? Ngoba phela uma uyilahlile into sikhombisa ukuthi awuyifuni. Kodwa-ke ekugcineni uma etholakala kunama-process kufanele kudlule kuwona, hhayi ukuthi uzoboshwa. Kufanele naye angihlambulule, nami ngikhulekiswe kulokho, ngoba ekugcineni phela ngumuntu owangilahla umama. Akekho umntwana ongafisa ukukhula ngaphandle komzali. Ngihlupheke kakhulu engekho, hhayi ukuthi ngidinga ukuthi angondle, ukuthi nje athi mntanami kuzolunga. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ngomndeni wakaChirwa, umndeni wakaMalinga, umndeni wakaKhuzwayo, umndeni ibandla lakaNkulunkulu lase-Apostle Faith Mission laseMaranatha phansi kobuholi bukamama u-AD Mdletshe, umbhishobhi webandla eMaranatha. Ngiyabonga kakhulu uthando eninginika lona ibandla lakababa uChirwa noma Mchirwa lama-press. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ibandla lama-Seventh Adventist Church, abothisha bonke bonke nje bonke la ngifika khona, ningicela ningibekezelele, uthando lwenu uNkulunkulu anibusise ngalo. Ngiyabonga baba ithuba onginike lona. Ngike ngikhohle ukubonga umfundisi uMagwaza okuyena ongixhumanise nawe wase-Groutville, wathi elizwe lodaba ngifike esikoleni sakhe, wathinteka, wathi Khuzwayo kunomfowethu engithintanise engixhumanise naye, umfundisi uDlamini. Ngithi naye siyamazi nenkosikazi, sijwayele ukumbuka la online, bekufika umama uNkwanyana, uMaNkwanyana lana be-interviewer, sibuka lana, sihleka konye, sikhuleka nabo. Ngiyamazi nje, sasivele inkosi asifisa ukuza la. Manje uNkulunkulu mase ngiletha manje, ngithi mina hawu, uhlelo mamkhuza ubelithanda uhlelo lakho baba. Sibe silibuka every day na. Ubezasho ukuthi udinga ukusupportwa ngemthandazo nangeminikelo, asho mamkhuza ukuthi hey, kofena ubaba Dlamini simbona. Ngiyamangala namhlanje ukuthi ubaba uMagwaza wangixhumanisa nawe, wathi kunomfundisi engicela ukuxhumanisa nawe, uyamazi yini ukuthi ST? Ngithi mina ngingasachazi kakhulu, kuyimanje ngiyambona uyafaka ama-update ayenzakala zonke iy'nsuku. Ngiyajabula ukuthola lelo thuba lelo. Ngiyabonga mfowethu, usefana nomfowethu uMagwaza eGroutville, uNkulunkulu ambusise. NeGroutville afike yangamukela kahle, ngathi ngifika nje khona eGroutville unkosikazi wayegula. Kodwa egulele ekhaya, wathi, "Nkosikazi, hamba uyoshumayela. Angifuni mangihambe emhlabeni ngamboni uNkulunkulu. Kanti nkosikazi, angiboni ungishiya kwifamily yami." Wangishiya kubafowethu, thisha omkhulu wakhona uGomede. Ngiyabonga SMTS School, SGB, bonke nje uthando lwabo, isupport. Bathi bezwa nje ukuthi ushoniwe, bayeza nothisha bonke, o-Ellen Gomede itshela abantu zonke iy'kole, bangoni maphumulo, especially nenyamazane, isikole sakho uma wami zafika. Hayibo baba, ngilwazi uthando olunjeni. Uthi noma ukhala kodwa uzinduduzo. Lafika ibandla lasepress, lagcwala egcekeni. Hayibo, imithandazo. Bafika befundisi ematike welfare, bafika abase-children home, besocial worker, nobaba Mahlasi nonkosikazi wakhe bezongiduduza. Isikole sasevusa ukhanya, ngeke ngisikhohlwe, engafika kusona baba ngingenalutho, ngiqala ukushumayela ngingenamasudi. Bangithengela isuti uMisigoba, umama lo kuthiwa uMisigoba ohlala eClough naso retire. uNkulunkulu akambusise lo mama, uyena waqala ukungigqokisa ngingenalutho. Waqala ngigqokisa nje isuti ngingenalutho, waqhubeka wathi uNkulunkulu angigqokise uze ube right, wangifaka kuma-attire. Uyena umuntu wangifundisa nokugqoka, engigqokisa nje. uNkulunkulu ambusise lo mama. Isikole sakhona laphana kuthiwa sevusa ukukhanya, esisemzinyathi emloshi laphana. uNkulunkulu asibusise nomama lapho kuthiwa umamsomi webaba lo mama owenza uthando wasegospel. Ngifika kuyena ngingenakudla, kusikhathi lala engadlile, athi, "Ndodana, ubofika osine laba nosipho nonana odadweni lapho, ufika udle la, isekhaya la." Afike athi angodla, ngihambe ebusuku ngingenakudla. uNkulunkulu ababusise bonke, ngibaqede nje. Ngiyabonga baba ithuba engiphe lona. uNkulunkulu nangokuzali ngakhathali mina. Ngiyacela nje ningangilahli. Ngiyajabula ukuthi ngazane nani. Mhlawumbe ney'nkonzo ngelanga uNkulunkulu mase ngivulelekile kahle, ngiyokwazi baba ukuthi makhona inkonzo eThekwini, ngidrive ngize eThekwini, ngikwazi uzokusupporta baba. Ngiyabonga kakhulu futhi. Oqala umalume wami waphela, uMadlamini ongizalayo, manje umalume phela kumina ngoba ngizalwa Siyamdinga. kaDlamini. Siyamcela, sikhipha le Ngiyacela nselela nje ukuthi lapha khona and siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokhona mhlawumbe ukutholakala. Siyamkhola uNkulunkulu noma ngabe ukuphi nakuphi la khona khona. Ngiyacela. Siyakholwa. Mfundisi wami, siphinde ngenamba yakho kokugcina. Inamba yami engitholela kuyona iyafaneleka futhi uyakwazi ukuWhatsApp futhi kuyona, u-067 93 62 767, 067 93 62 767. uNkulunkulu anibusise emakhaya, uNkulunkulu anigcine. Ngiyacela ningakhohlwa ukungikhulekela ngoba lesi simo engidlula kusona silula. Uma ukhuleka ekhaya nami ungibeke, uNkulunkulu akubusise. Amen. Bazalwane, siyabonga kakhulu. Bafowethu, thank you so much. Maybe now you have your relative. Yeah, nizoyikhumbula the episode that we did in the past whereby one of the brothers wafika la efisa sizomfunisa izihlobo zakhe, naye onestory esithi masicishe sifane nesikamfowethu lapha. Mhlambe now you are having the very same situation. Mhlambe uwe ofuna ukufuniswa izihlobo zakho okanye wena ufuna ukulocate your family, kanye ifamily ifuna ukuza la, ufuna ukulocate their member, feel free, this is your show. Please do come through, please do visit us. We are here in Durban, sikhona lapha eThekwini naseGoli, sikhona ePretoria, sikhona. Our numbers 0788 417 844. Njengoba sengishilo, mhlawumbe ufuna ukuthola neyifamily, ufuna ukuthola isihlobo senu, feel free to contact us, okanye uwe ufuna ukuthola, you want to locate your family, feel free to reach out to us, 0788 417 844. This is one of the very of which I believe it's one of the very powerful and yet painful segment of which we have already added for our community, ukuze sikwazi ukuthi sihlanganise ama-families okudala efunana kodwa angatholakali. Bafowethu, uNkulunkulu makaqhubeka nibusise. Ningakhohlwa ke, siyahlangana lapha eSoweto ngomhla ka-31 October, Dlamini Multi-Purpose Hall. Siyaqala ekuseni ngo-10. You do not want to miss this day by any chance. UNkulunkulu makanifihleke bafowethu. 0788 417 844. God bless you. Amen.